ngiyisitabane mina. Wena umithiswe yini unesisi esingaka ubhakabhaka? Umdlalo webhola. Indoda mayibe ne-six pack. Ayigula, awungeke phela, awungeke. Nomfazi unegula, nendoda inegula. Indoda ayibe no-six pack. Ngazi nje usizoyisho letho. Phela mina ngiyindoda esa-bright black, kahleni mina. Ngi-mixed veg. Ngiyumfana santombazane. Khona lokho kodwa nje kunomfana ohleze efuthele nesisu ungathi bampompa. Ngikhombo. Angithi i-sunlight uthenga in-2-in-1 ine-Stay Soft. Oh, chuku khona asesiswini amasende. Wadlala nina namakhosikazi nina abafazi nina vele niyangifuna ade ngalibona. Wasizakala ngami damn it. Ile khokhi yale. Engeke le khokhi ngeke. Inobushukela nanku la. Phela sugar free. Uthi ukhaye mina ngitayiwe. Shuthi mele ngiphuze utshwala buyangifanele uyabo? Cha ukuthi abafana yazi bathile emantombazaneni isidudla sinenkomo efihliwe sifihlwa isisu. That is my question ke izisu zabo zifuthwa yini ngoba zehle futhi ayithambile iqinile. Yini bona abafana behlezi benemkhabe eqinileyo babuthi imkhabe yamantombazane ifihla angiyithandi isisi le. Bachaza ukuthini? Ilofika mtshele ngane yakwethu. Into eflat la iswini. Bese ishaya ngofika. Utakwe leli tendo ohleli phansi manje senze njani pho? Manje ezwazi ufuna i-attention lathi simnyeke.